Sanibona ama MK amahle nama GNU. Sanibona ama MK amahle nama GNU. Ngane zakwethu ngifuna nje ukuchaza something ne ukuthi thina somkhonto wesizwe akukho la siluze khona. Thina somkhonto wesizwe akukho la siluze khona. Umkhonto wesizwe 1 uwinile ukuthi uvezele abantu eSouth Africa ukuthi awasekho amaqembu akhona asebenzela umuntu omnyama. Lamaqembu onke lawa khona asebenzela abelungu. Lokho sikubonile. Umkhonto wesizwe ukuveza lokho. Wathi bamncamala la. Sidinga i2/3 majority. Wonke amaqembu abantu abamnyama akahlanganwe. Sishintsheni iconstitution. Amaqembu onke lawa achuze ukuyodefenda iconstitution. Not ukuthi ayishintshe. Okusho ukuthi obasibabo babathuma ukuthi hayibo hey nakuyonakala manje. 2 Umkhonto wesizwe uvezele izwe lonke ukuthi i-judicial system le ayisebenzi. I-Concord ayikho indaba yayo. Bathengiwe bonke ozondo lapha o50 million. Oh Mr 50 million. Bonke labo abantu abangasebenzeli umuntu omnyama. Asebesebenzela iGNU. Nakhona futhi lapho iMK ibambula izinto. Bavela nje ubala kwabonakala ukuthi laba abasabile ngeqiniso lomthetho. Oba expose obaqeda nxamalala. Umkhonto wesizwe loyo. Waphinda futhi umkhonto wesizwe wa expose abantu abaningi emaqembini ukuthi laba basebenzela abelungu, abasebenzela abantu abamnyama. Manje nake uma ngabe uthi wena ke umkhonto wesizwe uluzile, uluze kuphi? 2/3 majority sitholile bayithatha bayihlakaza. Bachazelana ngayo. Siluze kuphi? La siluze khona. Athi omunye, "Khoma nginje phela niluzile nje kaNongoma naseMzumbe niluzile." Ayibo. Siluza kuphi? Siluza kuphi? Ibikhona iMK eMzumbe? Cha ibingekho. Bekhona iNC neIFP. Yenze ngani iNC ihluliwe lapha e1 level. Kwawina umkhonto wesizwe. Lama wadi amanye kwenza kanene ngawo. iIFP iwathathile lawo lokunjani lawo mavidi lawo mawadi iIFP khona ikwazile khona ukungena wathatha nayo leyo so ichaza kahle ngelinye ilanga ukuthi yini ebangela lonto leyo. Ubuholi benu buyazi ukuthi umkhonto wesizwe akukho la uluze khona. Umuntu ongazi uwena Domoroza. Umuntu ongazi uwena Domoroza. Abaholi benu bazi kahle. Awucabange nje ukuthi uduma nje njengoba bevuka nje koduma nje bevuka phansi ukuthi ungaba nesibindi sokuthi lapha yena eMzumbe uyonikeza abantu imali. Still namanje NC saphile vele kulonto leyo yokuthi abantu abanikeza imali ukuthi imali hamba vote bakugade masube na imali. No ngane zakwethu. Ningodomorozi. Uma ngabe usabhilive ekutheni wena kumele unikezwe imali ukuze ukwazi ukuthi ufake ivoti lakho elokuhluphekisa 5 years. Mina ngokwami bengingathandi futhi ukuthi umkhonto wesizwe kulama by election lawo ukwazi ungena. Bengifise ngathi mina singahlala phansi bangene bodwa kuma by election umkhonto ungangena inhlobo ngoba thina sisenecala elapha ya
kwi-international court la khona akakhali envelope noma ngathiwa njengamanje kade kuthiwa iMK ithathe bonke omasipala amawadi onke asemzumbu wathathile ibingeke isebenze bengeke yenze lutho bengeke kusebenzeke bengeke kusebenzeke bekuyobe kufana ukuthi nje sifaka abantu namanje labangenile ayikho into ezokwenzeka thina nje sisawina thina noma kuthiwa kusasa ngaphinde kuthiwa kuyavotwa futhi iphinde ihlule futhi iMK lapho asinendaba thina bathi win ngakuthina lokho sokuchaza ngenye imini ukuthi sichaziswa yini ngokunye imini but ama leader enu ayayazi isikhuluma ngayo ayikho ilose eyenziwe iMK ayikho ilose eyenziwe umkhonto wesizwe ayazi ama leaders enu yini nabo domborozi nje ngene niyaxeka nje phela umkhonto wesizwe hey nina kuphela ngixekayo ama leader enu abanabuza ngokuthi ni right kamba kahle ayonitshela mangabe nani benithanda ukuthi hey ningajabula ningajabula so nje akukho MK la iluza khona hayi akukho noma ngathiwa kungaba khona amanye abakhona kuthiwa MK lose akukho la iluza khona bazo understand abanye njengoba leader amanye enu nje understand nje ukuthi kufuneka phela mevela kunina avele kunina kuba ngazi ukuthi nje yonke into ihamba kahle ayazi nawo ukuthi hey umkhonto hayi ubukhali ngempela umkhonto nani bantu MK ningadlali odomorozi la nidlala umuntu weANC ewadini yakhe basele bawu3 ubusy ko Facebook nako TikTok umkhonto indaba yawo ukutshela uyedwa ngitshela ngoward 1 mini wadi yami mina ward 1 kwaXemba ngitshela ngawo mina uze umuntu wakho ngeze ngabona abantu bakhona abanye nje ya silinde ubaba umkhonto wesize basele bawu4 noma bawu5 abase iNC lapho kodwa ubusy la kusho imidlalo ukukhuluma ngaso phela nje bona bane backup eningi kakhulu base nabantu busana ukunaka odomorozi ngoba nani nizoba yini odomorozi ama leader abo azi kahle ukuthi umkhonto ungaphezulu so nje ama MK amahla qina nini sibindi singaphezulu thina